told this man, yeah, give me 2 weeks, 3 weeks, I'll get you. Even now February ukuthi 2 weeks. Ngifesa ungitshela indaba lo 2 weeks. Nango February ungitshela indaba lo 2 weeks. Ngokusilima lo. Makanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Kanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Please guys, we are not fighting, please. Okay, mfethu ngikhuluma nawe. Kanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Ngicela wenze ubulungiswa la. Sukela November u2 weeks Daughter, you mustn't push me like that. Ngeke njani? Siyasebenza la, ngifuna imali yami phela. Sifuna imali yami. Sifuna imali. Ngijwayela kambo. Ngifuna indlela yabo. Sibuka la. Ngifuna imali yami. Wendwa. Ngifuna angikwazi. Na ungazi mina. Uzokwazi uzomazi ke manje. Baba ngifuna imali yami. Ngicela wenze plan mfethu. Ngiphi indlela yenza isikhathi siyahamba. Khona lo uncle wakho phela. Sorry neighbors, sorry. We are not fighting. Silungisa isizwe la uMzansi reality. Hey, you know what, uncle, I need your help, man. Khuluma no uncle wakho. Why? Hey, wafuna isango phela. Hey. Yamba nje. Baba. Vale. Baba. Mzansi reality story. Ngicela ukudlulisa nje ukubonga kakhulu kulaba abasubscribeile. Siyabonga kakhulu soshayile u20k. Ngiyacela bafowethu niphinde niqhubeke njalo nikwenze lokhu nakwabanye niqhubeke futhi ke lokho nirequestile njalo nje lapha ni subscribe niqhubeke nibe nama followers because sokunika ama video anohlonzo ngoba silungisa isizwe. Kanti igama lami ke ngumthokozisi uTshitshila Majongo umuntu abayikhonja bakangile inhlunu emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane esigqoka ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka bathi usomatekisi onemali. Namhlanje sibhalelwe insizwa ke esencane mfowethu efisa sisize ngenkinga ebhekene nayo ithi cha Skindi ngicela ungilekelele mfowethu lento angisakwazi ukuyilungisa ngoba manje ukuyilungisa kwami sizodlulela kwesinye isigaba so wayesithi ngicela ukuthi usondele Skindi ungilekelele mfowethu ngicela ubingelele kubabukeli bomzansi masusho igama lakho ukuthi ngubani mfowethu. Yebo ngibingelele kubabukeli basemzansi igama lami ngosiphiwe ngowabadladla sibonga ngisuka eMgababa. Okay. Njengoba usibhalelile mfowethu wathi Skindi ngicela uthi ungilekelele ngicela uchazele ababukeli bami ukuthi usibizele nje ngasilela. Yebo ngehlelwe inkinga nje kahle nje ngibone imoto ebidayiswa ku Facebook ngayithanda saxoxa kahle nomuntu ongidayiselayo sadayiselana ngamnikeza imali wanginikeza imoto so le moto engathi hlapha angazi inenkinga kanjani because amaphoyisa njalo amaphoyisa nje sekathathu manje ayangivala amaphoyisa angitshela izitori ukuthi le moto kufanele ngiyibuyisele la ngizathe khona bangibuyisela imali yami so ngile ngikhokha nje njalo kumele ngibe nemali edrink nje bengidlule emaphoyiseni so manje sengikhathele yabo so ingakho ngize ngabhalela abantu bala ekhaya ucela bazongisiza bandla because imoto kahle isihambile kumnikazi wayo imali yami ngangayithola. Okay ngiyibona isho ukuthi ishawa lento engicabanga bathi dots imoto mayine dot itshontshiwe uthi udlula nje amaphoyisa iyasensa kumaphoyisa ukuthi hayi le moto khona ungalungi kuyona khona noma iphathi noma inangazi ngizosho njalo anginalo kodwa ulwazi oluthini. Okay imoto uyithenga phona ku Facebook. Yebo ngithenga nje ku Facebook yakuvela ipost lapho ngiyiscrollela nami ifoni yami ngiyibona nje hayi na imoto hayi ngithi hlapha hayi ihlezi scam kanje hayi bengilandelela kahle hayi ngiyabona udayisa ngeimoto lo muntu yabo hayi ngithenga ngimfonela sixoxe nje kahle hayi kube ukuthi nje siyahlangana na imoto ngiyibona hayi imoto iyaduma yenza yonke into hayi ngikhiphe nami imali hayi ngicathi into yanini last November ngisebenzise December ngisebenzisa hayi ngile ngivala amaphoyisa nje so manje ngithini February ngibuyisele kuyena athi nayi cula into 2 weeks ngizokusendela imali yakho yabo so manje uyamtshela ukuthi khona inkinga ikhona emoto yabo ngathi ngimtshela nje kwabe umuntu engathi uyazi vele naye ukuthi kwenzakalani ngemoto yabo asivumelana ukuthi after 2 weeks uzongikhokhela imali yami njengoba kusukuMay manje angikazi ngithola imali yami kodwa imoto ikuyena. Okay bafo mawuthenga imoto kunemigomo nemigomo oyilandelayo mawuthenga imoto kumuntu kakhulukazi uzoyikhiphela ucash kunemigomo osukuyilandelela uthenga imoto nihambe nika license office kube no yellow paper imoto ibuyele ngakuwe leso sigaba sifikanga because imoto kufanele phela ngabe ibiza wena ngabe ibiza wena kwenzekalani njalo kwenza kanjani? Yeah, khona amaphepha anginikeza wona. Wathenza njalo. Ngahamba ngaya nami ka la usho khona ba. Ka license ngafika kwaba nje into legit
kwaba into eqondile nje kahle hayi bo kodwa na amaphoyisa seleke ngivala manje seleke ngivala amaphoyisa bathe wena ungefana bese kubopha kahle kahle wena kodwa nje khiphe leyo drink yawazi amaphoyisa ke nje enza kanjani manje sure so manje nami ngibona ukuthi ngeke ngile njalo phela kumele ngihlezi no cash njalo hlezi kumele ngibe no cash ngihlala namaphoyisa fanele ngikhokhele amaphoyisa mina otherwise ayithatha le otherwise ayithatha and ayingithatha nami yabo and futhi ngeke ngihambe nomndeni wami nginengane encane mina nganomfazi yabo hayi uthi umfazi phela uma wengane so manje ngeke sengikhathele nami baba so ingakho nje ngithe bafuca uthathe imoto yakho ungibuyisele imali yami savumelana kanjalo wathi after 2 weeks bafucula ukunikeza imali yakho ngase kuphela 2 weeks abangaka okay khathula istory ufisa mina nje obungibizile ufuna ngikwenzelini mina mfethu silanda imoto isiqondile or sibucela imali yakho kule ndoda le ayi manje ngeke sengicabanga ngidingela imali yami nje mina sengizobona ngibona ukuthi ngihlanganisa kanjani ngithole enye imoto because le moto isengilimaze kakhulu ile mali engayikhipha ngokuyithenga lezi imali ngile ngiyikhipha emaceleni so ngizothi cela ungilandela imoto ayilethe iphinde izongihlupha futhi kanje ngile ngikhipha lezi imali sengiyi right nje ngayo manje okay Mzansi ubafo uselicelile usizo kumina useyimemezile wathi angihlabe ngilawule so into engicabanga ukuthi fanele kuyenzeke njengamanje sophuma sekule ndoda le siyoyibona ukuthi ngabe ingakuphi vele ihlala ithe yona kahle saxoxa naye mina ngwasemgababa mina yena uhlala eVerelem okay kahle ndawo uhlala okay siyaphuma njengamanje sisuka eMgababa siya eVerelem soyibona le ndoda le eyenza egila ubafo sibona ukuthi sithatha naphi sibeka naphi ukuze nayo isizakala ingaziboshwe nobafo ehlukane ethola imali yakhe siyabonga ngicela sisukume mfethu sambe sure ilesi strike angithi bikhona la nakho okay khona la khona impela so ngiyala lapho khona ezokubona engazuze ebona igadi phambili nangila iminyango yelo qoqo hello how are you nangu impela good will you please come closer I know can please come here please come here we need to talk with you please come closer come closer please ngiyacela mfethu please come closer god will you please help us please wait I need to talk with you we are not fighting yeah no problem how's it I'm okay will you please open the gates we need to talk with you know this guy yeah I know this guy okay we need to talk will you please open the gates please open the gates sicela usivulele gates please don't waste our time baba please open the gates right oh manje when you think I don't understand English yeah? See baba I don't speak poor English I speak proper English open the gates baba I know stress vuli window vuli gate yabona ke manje asidanga vuli gate una ukubhamba lo vele oh lalela susa lelo kwayi lo sikhuluma futhi ngokwayi we are not came here to fight with you no but now you get in finance when no you're taking long when I'm calling you not coming to us I'm not your man okay let me tell you my name is Mthokozo Chichela Majongos I'm coming from Reality TV you know this guy come over bafu uyamsaba yini lo uthi isizulu sushilo wathi yasazi esheke mbheme eshenkaba lento uyayazi angithi ngiyamazi okay uyazi ngani I know him no yeah yasitshela ukuthi wazi isizulu wathi you know him no ubani lo sitshela ukuthi ubani lo this is spirit khuluma isizulu ngitho khuluma isizulu isizulu ngiyakhuluma mfethu and what mean I'm speaking poor English no I'm talking English because you said you're speaking poor no I'm speaking proper English I'm telling you speak English when khuluma ngendlela khuluma ngayo okay now I'm speaking speak Zulu singalokho speak sang lalela ke mfethu angidlala ama games la okay uyamazi lo ngithi ngiyamazi okay umazi ngani ngamdayisela imoto okay wamdayisela imoto bafu yena lo yena impela okay uyazi ukuthi khona into wrong oyenzile kubafu yeah no I know I'm owing him some money you know okay you know that okay then ukhokha nini I told him no I'm still trying to from when from February February imoto imali imoto ithenge nini ngo November last year
Manje yiphi inyanga lesikuyona? May. What you understand? Uhlanganisa. Uhlanganisa ini bafu? Uhlanganisa ini? Uhlanganisa ini bafu? You can see us got the car park here. Iyo le Yaris le. Ngicela singole lapha. You please let us in. Ngoba phela uthi thina sikhuluma poor English. Bafu ahlahleki la sidlala ngihleki. I'm not laughing. You can sing. Look at me in your eyes, okay? I'm not laughing, okay? Ngimfakile into, ngimfakile ilaphela, ngimfakile ilaphela. Indaba uyayihlisa moya, yayihlisa moya. Faka ilaphela la sikhuluma into eqondile. Bafu, yini imoto yakho le? Yaris. 2020 balo. 2020 balo. 16. Okay. Lalela ke mfethu. La ngilana ngizosebenza ne. Njoba ngilana. Ngisuka from Mzansi Reality. Mzansi Reality ngisuke ngilungisa isizwe. Okay. Yeah. If ngilungisa isizwe, ngilungisa abantu abayizigebengu njengabo. Abarobha abantu. Yeah, urobha abantu, umrobhile ngithi uthe uyamazi umkwelita imali. That mean umrobhile ngithi. Kodwa ngimnikele imoto. Umnikele imoto, le moto ivinjwa amaphoyisa every fucking day, le moto ivinjwa amaphoyisa. Akwazi lokho le moto ivinjwa amaphoyisa every day. Uyibuyiseleni if ingena inkinga. Ngizomhlanganisa imali. Uhlanganisa nini ngoba phela le moto bafo nabo ngicela ukukhuluma. La sifike imoto ithenge nini? Khuluma bafu. Imoto bafika ngithenga mhla 13 November. Yes. Wanginikeza imoto since nje mfethu December nje wonke mina mhlawumbe sekuka u3 noma uka4 mfuje amaphoyisa ngale moto le. Ngakutshela nawe lokho. And futhi bafo khona ngakutshela ngakona. Lo mjida sengikuzwela indaba yakho ukuthi lethe imoto kahle kahle zitshontshiwe. Uyitshontshela abafana basendwede. Nginamanga mfethu. Usebenza abafana basendwede wona batshontshe imoto wena masiphendula imoto. Wena umdidiyela ukuphendula imoto. Wena kunabafana batshontshe imoto wena ngoba umpethe ukuphendula imoto uphendula imoto wena. Manje ke I'm not going to say all that in there. Uzokusho because do you know umkhonasi? Uyamazi umkhonasi? I know. Okay, kumina ngeke usho. And I'm trying to save you njoba ngilana. This guy ungicelela ukuthi please ngicela ungisiza mfethu. Kunomuntu odlala ngami. Ongidayisela imoto because of this and this. If ebefuna ngempela ukukushisisa, ebezobiza umkhwanasi and eseqalile seba nenkinga amaphoyisa. Do you know the man called umkhwanasi? I know. Okay, ufuna kwenzeke njani njengoba uthi hayi awufuna ukushisisa abantu because ekugcineni kuzokwenzeka into esingayazi hleze sibone indabeni ukuthi abantu abayizigebengu bagcina bebanjwa. Le ndaba sengayiposta le ndaba le. Khona ama comment abhaliwe lapho kuthiwa naye lo mjida wayenza yona angenze yona mina akaqali ngami. Okay, so sibadingi. Why are you selling cars owazi kahle ukuthi zisuke itshontshini? Why? Sitshele lokho kuqala before ngifuna singene la fraud namaphepha paperwork yakhe ya fraud ipaperwork yakhe yonke into yakhe nje i-fraud. Sengifake inkinga ngafisa yabo. Hey inkinga because you put yourself in trouble. Yeah. So manje kufanele kwenza into ecacile ke mfethu ngifuna isilokho siyale nale njengamanje sifune ubulungiswa la ngifuna ukuthi la lo bafo ethola imali yakhe njoba sela ngiyayifuna njobe ngibizile ngifuna ukuthi sithole imali yakhe kade angicela and sekukangaki silokho sizama ukucingana nabuka manje kusebusuku sifunana nawe. Now that's ngiyabona lento esebusuka ngifuna ukukhanisa abantu emakhelwane manje nale msindo. Bazokubona ke namhlanje ngoba vele bayakwazi la endaweni wena ukuthi umastermind ophendula imoto. Mfethu ngicela ukukhuluma ngicela umtshele unamajida wena akuphi? Awasendwedwa amajida. Ngizwile lokho. Abafana futhi nje abancane. Abafana nje abancane abathutshe imoto. Wena umsebenzi wakhe bafu umsebenzi emafethu ngikhulume nami. Umsebenzi wakhe lo mjida lo shothi angazi abafana bakhe noma wenzani kodwa zibeyifika kuyena uyayishintsha. Yes because le moto le engine number yakhona ne plate yakufana akuhlangani bafu and le moto njalo and wena unabantu futhi lapha ka license office ohlangene nabo imoto ikwazi ukuphendula ngoba amaphepha le moto ayi fraud athatha ngisho lokuthathwa kumina angisana into ephathekami lokuthi ngathenga imoto kuwena yabo so that's why angikwazi nami ukuya emaphoyiseni ngithi wara ngifuse story ukuthi kanjani ingakho ngicela ubaba ngifuna ukubuka ama camera lawa abantu they must know you they must see you ukuthi usigebengu esingakanani mfethu sidila nobugebengu uyadelela lo mthimba mfethu velahleka no uyahleka and you busy laughing asilungiseke le ndaba mfethu angifuni izitori Sizolungisa kanjani mfethu ngifuna imali yami. Silungisa indaba kodwa imoto isifikile kuwena imoto. Isifuna imoto, sifuna imali. Angisayifuni imoto ngoba ngathi ukuthi imoto i-right. Noma athi uyiphi sifuna imoto manje. Sifuna imoto, sifuna imali, asifuna imoto.
Eyi sukuzamela mfethu Ngifuna manje ngifuna ukuhamba ngifuna ukuhamba manje ngine Ufuna ukuhamba la, ufuna ukuhamba noma sifuna la, sami sekukhona imoto. Okay, bafethu, indwedwe indawo esithanda ngempela ukuba nemagama amabi, ngiphatheka kabi ngoba ingakithi. Imoto ziyatshontsha endwedwe bafethu. Siyatshontshwa abashela amakhumbi, abanikazi bamakhumbi balahlekelwa amakhumbi, belahlekelwa endwedwe, kuthiwa imoto itholakala endwedwe. Namanje nangu bafu usebenza nabafana basendwedwe. Sisuka lelelelelelelele kambe sisuka kuphi? Suka eMgababa za. Suka le eMgababa siza la eVerelem la. Njengamanje uyabona bavela ngamawindi balungisa bonke abantu la eminyango. Azidlali ndoda la. Njengamanje yipi indlela esizokwenza ukuthi kwenze ukukhokhela imoto ngoba mfethu. I told this man, yeah, give me 2 weeks, 3 weeks, I'll get you. even nango February ukuthi 2 weeks. Ngifisa ungitshela indaba zo 2 weeks. Nango Kangaka February ungitshela indaba zo 2 weeks. Ubusilima lo. Kangaka ungitshela indaba zo 2 weeks. Kangaka ungitshela indaba zo 2 weeks. Please guys, we are not fighting, please. Okay, mfethu ngikhuluma nawe. Kangaka ungitshela indaba zo 2 weeks. Ngicela wenze ubulungiswa la. Suka November 2 weeks. Daughter, you mustn't push me like that. Ngeke njani? Siyasebenza la, Ngifuna imali yami phela. Sifuna imali, sifuna imali. Ngijwayela kambo. Ngiyandi yabo. Sibuka la. Ngifuna imali yami. Ngifuna angikwazi nawo ngazi mina. Hey, uzokwazi uzomazi ke manje. baba ngifuna imali yami. Ngicela wenze plan mfethu, yiphi indlela yenza isikhathi siyahamba. All right, okay, you know what? Athi ngifonela u-uncle wami ke mfethu. Mfethu ngifuna manje mina. Siyacela nalo uncle wakho engeze ngokusibhampela. Ngicela ukhulume no-uncle wakho. Ngicela simlinde ukhulume no-uncle wakho. Relax mfethu. Ngicela simlinde ukhulume no-uncle wakho. Fanele lo uncle wakho phela. Mfethu. Sorry neighbor, sorry. We are not fighting. Silungisa isizwe la uMzansi reality. Hey, you know what, uncle, I need your help, man. Khuluma no-uncle wakho. Why? Hey, wafuna isango phela. Hey. Yabona baba. Baba sela. Nani ndiya. What's that? You bastard. You don't take shit, man. I don't play games, okay? Come here. Faka phakathi la. Hey, move your dog there. Sosa njalo. Sosa lomkhotha. What? Libazo no cameraman. Yeah. All right. Yeah, asidlali la ndoda. Yabona mangithi angidlali la ngisuke ngingadlali. Yabona manje usenza ilima, usenza ichuphethi, uphuma la uyaphuma ngegate, uphuma uyabaleka. Njengoba kuvela bonke omakhelwane bakho what's happening, what's going on? Adlali la ndoda. Ngithola. Njengamanje ngifuna kwenzeke ubulungiswa. Yini okumele uyenze? Ngithe ufonela imali wakho. Ikhona imali onayo wena ke. Eyakho ikhona imali engenayo. Uzokwazi ukuphuma imali kaBaba or khona umuntu ofanele ugcwalise. Hayi, kufanele ngigcwalisele yabo. I have to Sheshiseleke mfowethu, sheshisele. By morning I'm gonna talk to my uncle. Now let me tune with my uncle, yeah. Then in the morning by 10 o'clock latest you can come pick up this crown. No story. Okay, I don't want to come back here, man. Ngifuna lo engifonele ethi imali singenile. I know stress. Make sure utheni 10 o'clock. Engitshelisa ngizi. Ngizobe sengibuya nawe baba. I no stress. By 10. Okay, no stress. Please don't give me stress. Ningabe umsebenzi nami kumele ngiwenze. People are waiting for me Don't worry. By all 10. over the world. Yeah. Okay, uyangithola? No problem. Sorry. Ngiyacela ke mfethu ngicela ungenzele ubulungiswa. Ngiyacela please make sure tomorrow 10 o'clock. 10 o'clock. By 11 o'clock please call me. 11 to 12 usungifonela ungitshela ukuthi usayifakile imali. If angayifakanga imali. Zohambe yolusa amadada mfana. Ngiyakhoza. No stress. Please. Sorry, don't Ungadlali worry. nabantu. Musu ukudlala ngabantu. Stop selling cars. Yeah. Imoto enjani lezo iphendulayo. Because igcineni izokufaka enkingeni kugcine kuze umkhwanazi. That's why I'm telling you ukuthi basopa. No. Be careful. Usemncane ka. Ngiyazi ukuthi nina ngakini nina lolu hlobo lolu line skill esikhulu sokulungisa imoto. But stop it, okay? Uyangithola? Angidlali la. Don't worry, by 10. Sikindo sincane bafowethu singene emini singene ebusuku 24 hours sisuke sibheke ngamehlo sibheke bona abantu abanjengalaba ke ngoba ubugebengu asifuni kuphinde nalabo abaqola abantu asibafuni into esiyenzayo senza ubulungisa ukuthi abantu bebukelwe into zabo bafo ungayithengi imoto noma ungayithengi kufana nento engenayo ipaperwork ungayithengi into engenayo iliphu ipaperwork ukuthi kudlule kuphi nakuphi imoto ibiza wena ungayithengi because uyolokhu udlala abantu kanje. My good people, ngiyanithanda niyazi, nginikhonze kakhulu, ngiyanithanda. Sike singathanda ukuthi masisebenza kugcine kuba ile ndlela ekwenzeka ngayo. Kodwa ngenxa yabantu
esisuke sizokhuluma nabo bagcine senza ilimi uphuma nefoni la uthi ukhuluma no-uncle wakho usuka lapho zivalela la kubo ngaphakathi asazi befuna ukusibhomba yini but-ke thank you ngiyanithanda ne qhubekani subscribe bafo 11 o'clock by 12 o'clock I need a call yebo wena sala ne Hayi. phakela inja le asambeni let's go